Ama-CV walethwa kimi afakwa online. Inkinga into zami ayiphelele. Kanti bengifuna sixoxe njengabantu. Lethi CV yakho ngibona. Ish. Mina ngino-matric kuphela. Kodwa-ke ikhona i-CV enoboya. Uyaqualifya nje. Yazini, fike ekuseni e-office before 7. Ngivulele i-CV yakho. Kanti-ke le isobala. Wonke amapheji avela. Boss. Ngiyathemba nelisekile i-CV yami. Lokho angikajazwa. Umsebenzi wakho. Azangijabulisa lowo manje. Shuthi le CV yami yanga. Kunjalo nje. Yazini. Uzosebenza la e-office lapho. Uzobabhizi la. Lapha abanye bezoqhubeka besebenzisa ijini ngaphandle beshiswa ilanga. Yeah. Mawusaphuza amaseko. Wahlala phansi. Ngiyabonga kakhulu ngento. Cishe lokho uzoshintsha impilo yami. Bese sisi-discuss into tsanzima. Yeah. Cishe nje bezakho isilungu namhlanje. Cabanga uma bebe-100 abantu bebefaka ama-CV phambi kwakho. Iningi labo bebe-qualify. Ngiyabonga kakhulu. Sakho umsebenzi wokuqala ozowenza ekhaya. Uzoqoqa le mfumba yama-CV agcwele la ekhabethini. Uyithathe ufike emgqonyeni ashiswe. Ngizokwenza njalo boss. Yeah. Njengamanje ake ngiphumele ngaphandle. Njengoba isikhathi sesishayile somsebenzi. Ngiyobheka ukuthi leli bandla elisebenza ngaphandle lizoqhuba kanjani futhi ningena kanjani. Sizwe boss. Uma ngibuye ngizobe sengifundisa ngokomsebenzi. Ngiyabuya. Ngilimazi le. Ngiyakutshela wemkhosi. Uzizile phela lo ashuni la. Ovula i-CV ngaleya ndlela. Ngiyakutshela wena. Cabanga kuthiwa bebe-100 abantu abaletha ama-CV ngaphambili kwami. Bayaqualifya futhi cabanga-ke mina. Ngiyakutshela wemkhosi. Kodwa uyabona uba wenganyama engayizwa le. Ngangibulala nya. Kodwa phela nginandabani-ke wemkhosi. Ngoba phela vela kudla. Cabanga-ke nonomkhosi ngizamile ukubatshela. Bayishaya indiva nje, bala nje baphethe. Bangixaya phela ngoba nabo babengani babo abudli. Hayi uyabona-ke nje lo unesidina kabi nje. Nokubizana njalo, cabanga namhlanje ungibizile uthi ngizolala kuye. Ngeke mkhosi. Yabona nje indoda engenamali engasebenzi. Hayi nesidina nalokho nje. Ngiyakutshela. Awazi wena. Sithanda sami. Ngiyakubongela nje ukuthi umsebenzi ogcina ukwazile ukuthola ube ngowakho. Phela yabo wena akuphikwa nje ukuthi ubonye umnyaka. Ebantwini aba-100 kukhethwe wena wedwa. Hayi sithanda sami. Ngiyakubongela Sithando. Nama ngazi ngithini. Ya dali. Ngimangalile nje uthi phambi kwabantu abangaka. Thathe mina. Ya ubonye umnyaka. Yabona nje le mali. Ingane yami izalwa le nyanga. Sondele uKhisimuzi ngizokwazi ukuthi ngene impahla zaKhisimuzi, ngizoyenzela iphahla. Kuningi nje engifuna ukwenza ngale mali. Umsebenzi ungisizile ngempela. Yazi nothini? Engikucabangayo ukuthi manje ukuthi sivele sibungaze. Ube nemali ngabe sithenga noma ichampagne sithi
Yabo manje-ke isimo siyabheda. Ngicabanga ukuthi mina nawe siyijabulise yabo. Sijabulise kanjani? Hawu. Yina ubone mina ngisho ukuthini? Hayi wena. Ufuna ukutyolikela yonke into nje. Ubani manje lo siphazamisayo? Hello? Uyaphila Sakho? Ngiyaphila njani? Ya, ukhuluma nomlungu wakho omusha. Ngisemsebenzini njengani namhlanje ngibhize e-office. Bengakujabulela ukuthi uze uzongihlalisa. Ngikubaba ingane yami nje. Asazi kuzofanele wenze indlela yokuthi uphuma kanjani kuyena uzela. Angithi usakhumbula ukuthi umsebenzi awuthola kanjani? Kusobala ukuthi uma ngabe ungahambelani nalokho kuzophelela lokho osanda ukuzuza. Ngiyeza khona manje. Ngizoqhamuka. Kwathi ungasheshana. Bye bye. Okay. Wasuthi usuyeza manje sithini? Sana sami uma yazi usevuke lokhu kugula kwakhe lokhu. Manje sebebiza i-ambulance. Sidinga umuntu ozohamba naye. Kuze kukhuluke ekhaya. Sisithando sami. Yes. Makunje ngiyaphoqa ukuthi usana sohamba. Ngicela ukuphuthuma khona. Hayi. Ake ngithi uzongazisa ukuthi uma ube njani yazo. Alright. Yeah. Usale kahle. Ngena. Hawu, usufikile? Yebo, sengifike. Hayi, ngoba kusona isikhathi somsebenzi, ungahlala noma la e-office. Hlala phansi. Uyalalela yazi. Kanti lokho ngikuthanda ngawe. Sobala ukuthi sizosebenzisa isikhathi eside. Kodwa yazi ngidala iqhinga kanjani ukuze ngisuke phambi kwamahlobo omntanami? Ungakhathazeki. Lokho akusinkinga kakhulu. Phela sasingaqedi ukuyibheka izinto yakho. Kumele sikwenze lokho sikufeza. Angithi? Ngangathi i-CV submitha kanye. Hayi, la ekhaya siqedi ukuyibheka izinto yakho. Behlala sibone ukuthi usaqualify. Uma ngingasaqualify? Hayi. Uma kuseyileyana nje oyisubmit, kusobala ukuthi uhlezi qualify. Kahle kube ukuba kudedeke nje umdedelo sakho ahambe yedwa ngoba ngathi umbuzo futhi hawu ayingeni sengizokwazi ngani manje ukuthi uqhubakalana ngimfanele wekamkhwekazi ngase uzoyibamba nina bakithi. Yebo, mfana wami. Yebo ma. Ninjani? Ma, ngicela ukuqala ngokuxolisa ukuthi ngivumela usakho aze yedwa lapho. Ngoba uye esibhedlela nje. Esibhedlela? Yebo ma, usakho uphumela kumina umuntu ozohamba nawe esibhedlela ngoba usuvuke na ukugula kwakho. So nakho ke ngingasakwazi ukuhamba naye. Ngixolise kuleyo ndawo leyo. Ngifisa ukwazi ukuthi kahle kwenzakalani senihambile yini? Hayibo mfana. Yabona nje mina ngiyaphila. Ngiqeda kuphuza itiye nje. Ngiyolala njengamanje. Uthini kimi ma? Uzongitshela ingane yami ukuthi uyishonise phela mfana. Into engicela ukuyenza njengamanje ma. Ngicela ukuthi ngivale ikhole ngizokuthinta. Hayibo. Usakho ngabe useyajola?